KwabaseKorinte besibili isahluko sesikhombisa soqala ufunda evesini lokuqala. Lokhu sinalezo zithembiso, bathandwa, masizihlambulule ekungcoleni konke kwenyama nokomoya, siphelelise ubungcwele ngokumesaba uNkulunkulu. Sivuleleni indawo ezinhliziyweni zenu, asonanga muntu, asonakalisanga muntu, asidlanga muntu. Angikusho ngokunilahla, ngokuba ngasho phambili ukuthi nisezinhliziyweni zethu ukuba sife kanye nani, siphile kanye nani. Nginesibindi esikhulu ngani, nginokuzibonga okukhulu ngani. Ngigcwele induduzo, nginentokozo enkulu kakhulu phezu kosizi lonke esinalo, ngokuba nasekufikeni kwethu eMakedoniya inyama yethu ayibanga nakuphumula, kodwa sakhathazeka nxa zonke. Ngaphandle kwakukhona ukulwa, ngaphakathi ukwesaba. Nokho uNkulunkulu ududuza abadanileyo, usiduduzile thina ngokufika kukaThithu. Kungabi ngokufika kwakhe kuphela, kodwa nangenduduzo aduduzwa ngayo ngani, esilandisa ngokungilangazelela kwenu, nangokungililela kwenu, nangokungishisekela kwenu, ngaze ngathokoza kakhulu. Nakuba nganidabukisa ngencwadi yami, angizisoli. Nakuba ngangizisola, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba yisikhathi nje. Manje ngiyathokoza, kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu, ukuze ningalahlekelwa lutho ngathi, ngokuba ukudabuka okuya ngokukaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Angizisole ngakho umuntu, kube ngukusindiswa, kepha ukudabuka okuya ngokwezwe kuveza ukufa. Ngokuba bhekani, khona lokho kudabukiswa kwenu kokukaNkulunkulu kwaveza kini ukukhuthala okungaka, yebo, nokuziphendulela, nokuthukuthela, nokwesaba, nokulangazela, nokushiseka, nokuphindisela. Kusho konke nazibonakalisa ukuthi nimhlophe kule ndaba. Ngakho nakuba nganilobela, angilobanga ngenxa yowonileyo, ngokuba ngenxa yowonileyo, kodwa ukuze ukukhuthala kwenu ngenxa yethu kubonakaliswe kini phambi kukaNkulunkulu. Ngalokho siduduzekile, nasekududuzekeni kwethu sathokoza impela, ikakhulu ngokuthokoza kukaThithu, ngokuba umoya wakhe uhlunyelelwe yinina nonke. Ngokuba uma ngake ngazincoma ngento kuye ngani, angijabhiswanga, kepha njengokuba konke esakukhuluma kini kwakuyiqiniso, kanjalo nokuzibonga kwethu kuThithu kwaba yiqiniso. Yebo, isihe sakhe sivamile kakhulu ngakini, lapho ekhumbula ukulalela kwenu nonke, ukuthi namamukela ngokwesaba nangokuthuthumela. Ngiyathokoza ngokuba ezintweni zonke nginethemba ngani.